7 talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. With Alex Mtiani on Gagasi FM. Mangabelo luhlelo ulalela koqala sekumukela first installment of Indaba Yesintu for 2020 Wednesdays at 7. Sikhuluma ngendaba zesintu, siphinde sikhuluma ngendaba zokwelapha as well, siyahlola sibheka amaphupho njalo njalo. But ke noba ishow yokuqala yokuvula unyaka, so ishanje ibe open line. So uzobuza nanoma yini oyithintayo, into esike sayidiscuss kuma previous shows or into odinga nje ukuthi ibe incazelo, or if ukuthi mhlambe you want to share something with us, and much as we have a guest studio, we never say ukuthi ngeke qhamuka omunye umuntu oyi expert kuma matters esintu. So let me welcome ke insizwe soba nazo la. We have a author and expert entweni zesintu, umlekelelo kwamanje sekumukela Khathini Sohlaza. Ngikubingelele mne wethu onyake nomusha. Ngiphinde ngibabingelele abalaleli emakhaya behleli bethamela uhlelo umtoti nakuwo lonyaka sazolo siqhubeke njalo siyihlahla indlela yesintu sibaphilisa ngolwazi lwesintu. Ngiyakhuleka. Alright, umlekeleli imbanjwa lowo we expect ke intweni zesintu njengoba umuzwa esho bese sizoba ke ne traditional healer and president we Traditional Healers Institute. Bathini batha? Ngiyakhuleka bodi no mdidiyeli wohlelo kumnandi ukubalana unyaka wesi5 eseGagasini. Hey, isikhathi siyagijima kakhulu. Yes, nyaka wesi5 bengayinakele leyo. Okay, matata sibuya nje maku December abantu baye besave imali for kwenza imisebenzi. And uthola ukuthi ngoba mhlambe suke ebonasile nanokuthi ama families asuke ehlangana ndawonye kunezinto ke okumele ukuthi ke zenzeke, but sizobe sithi abalalela bafone ke babuze nanoma yini eyenzekayo. But ngifisa ukuthi ke siqale lapho nje ekutheni mangabe kusuka isikhathi la kusuke kuphelele khona umndeni yini kahle hle sichaza ngomndeni ngoba kuzoba khona okuzothiwa uyilunga lalomndeni ngenxa yokuthi mhlambe uyi step daughter sala ekhaya njalo njalo masichaza umndeni khona la hamba bekufike khona yini imlekeleli ukuthi ke hayi akaselo nelunga lomndeni lo ngenxa yokuthi ngokwama genes akayena wala ekhaya noma kazaleki ngaleyo ndlela awichaza. Muhle kakhulu Sohlaza umbuzo obuza kodwa ukuhlala nje embuzweni wakho makukhulunywa ngomndeni Sohlaza kukhulunywa ngento ejulile kakhulu esingayihlukanisa amahlandla bemabili. Uyabona makukhulunywa ngomndeni kukhulunywa ngabantu abayimbumba okanye abantu abamoya munye abahlala ndawonye. Okay. Kukhona indaba oyibekile ake sithi mhlambe kukhona ingane phakathi kwekhaya engazalwa lekhaya. Kodwa ihlala lekhaya. Leyo ngane leyo nawo siyithatha njenganomuntu womndeni ngoba konke sikwenzayo makuthiwa mhlambe kwenza umsebenzi asiyikhipheli phandle kodwa nayo iyahlala ibe khona. Ngoba masoyikhiphela phandle lokho sekufana nokuthi manje siyicwasa. Lokho kukodwa leyo ngane iba yingxenye yomndeni. Bese kuzoba khona ke manje umndeni ngokuthi ke manje Sohlaza labo bantu baphuma endodeni eyodwa. Uyezwa leyo nto bayinzalo yale ekhaya. Ingawo ngithi ihlukene amahlandla amabili. Kukhona umndeni la ukuthi lo muntu simbandakanya emndenini wethu ngesizathu sokuthi ukhulele le ekhaya wahlala le ekhaya. Bese kuzoba khona umndeni wokuthi lo muntu lo uyinzalo yale ekhaya. Okay, ngiyathemba uyaphenduleka. Umlekelele echaza indaba yemndeni. Asingeneke la kwenzweni kwemisebenzi. Abantu abaningi babile emsebenzini, abanye bahlala uthola amakhaya akude. Kube khona izinto ezidinga ukwenzeka nje. Uthola umuntu uhlala mhlambe la eqashe khona kumbe eflatini kungekhona ekhaya. Yonke yamvimba yini bathini ukuthi ngeke akwazi ukuyishisela impepho ayicelele noma khulume nabakubo mhlambe. Ngiyawuthanda umbuzo wakho Alex. Into ebalekile Alex ukuthi njengoba unyaka uqala sebenzisa isisekelo sakini. Whatever kini niyenzayo unyaka mawuqala noma unyaka umuphela isebenzisa, whether kuyathandazwa yenza sure ukuthi uba nomndeni wakeni niyakhuleka, whether kushisa impepho kuhlasha imbuzi niyagezwa nihlanjululwe nilungiselele unyaka oqalayo. Kubalekile lokho. Yingakho kubalekile Alex ukuthi makuphela unyaka uma isimo sakho somsebenzi
ngamunye sivuma nihlangane nibe umndeni nenze ngokwesisekelo somndeni ukuthi nina nenza kanjani manomndeni nihlangene kodwa uma usuyithola usundawo uwedwa kuya ngamakhaya ukuthi ilungu labakunike lona likuphi umlekelelo kakhuluma ku channel yakhe YouTube ukuthi impepha ishiselwa emqhashweni I think winter along those lines so chaza ukuthi kubalekile ukuthi uye ekhaya kube khona izinto ozozenza ekhaya ungahlali wena emqhashweni nje udu ungabusaya ekhaya uthi isikhathi asivumi in kodwa isikhathi abangani sikhona because usurizileke lo mbuzo uthi ngibuze kuyena ngqo because ngihlala la ngiqashile because it's closer to kusebenza ekhaya kude yini ngekwazi phokishisa impepho la Sohlaza lento ngizothanda ukuthi ngiyibeke kanje impepho Sohlaza phakathi kwekhaya kukhona umuntu enomnikazi wakhe okuwukuthi lo muntu yena oshisa impepho isintu sakithi Sohlaza ke sithi uma kuwukuthi ukekuhambeni emqashweni noma mhlambe eflatini noma ngabe kuphi la ungekho khona ekhaya zikhona ezinye izinto ozenzayo njenganana njenganokuphahla kukhona into ekuthiwa ukuphahla la usuku ukukhuluma khona nethongo ukuphahla ke kona Sohlaza akunawo umnikazi wako ukuthi kwenziwe uba kuphinde futhi kuzoba khona ukuthemeleza ukuthemeleza nako kuyinto evuleleke kunoma ubani akufani nempepho yona enomnikazi wawo makuthuke emqashweni usuku uzokwazi ukuthi uphahle ukhulume nethongo ulibuze ukuthi yini lekuxakile bese lona liyakuphendula indaba yesintu sikwi open line so don't be confused by ukuthi uzosikhuluma ngendaba mhlawumbe ungene manje kukhulunywa ngokuthemeleza nokuphahla Ina noma inofisi ukuyibuza nje indaba zesintu indaba zokuganiselana izinto kungamele zenzeke nazo zonke izinto ethinda izinto zethu zesintu so we have umbanjwa nombatha ungaya ke na ku Twitter as well Alex Mthiane Instagram yona handle leyo on Facebook isine page elithi indaba with Alex and mafuna ukuthumela voice note ungaya ku Gagasi app otherwise inumber 0861596596 that number once more 0861596596 this is Gagasi Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Monday at 7. Tuesday to Thursday at 6. Indaba. Sikhuluma indaba zesintu ungabuza noma yini ofisi kuyibuza we have a expert nombhalo wencwadi umnumzana umlekeleli Mbanjwa bese soba ne aspect and aphinda be president we institute yama traditional healers ubathini bathi sathe ke uzibusa sikhakhana embali uzoba umleleli wethu oqala sekubingelele Gagasini yeah but Alex yes sir ninjani mfowethu siyaphila kunjani kuwena hayi siyaphila no bengisala ukudlulisa umbuzo lana ukuthi esimeni la uma ngabe mina nginodadewethu oshadile washadela komunye umuzi then wase washonelwa umkhwenyana ekushoneni kwakhe umkhwenyana bese kuba nalolu hlelo ke okuye kuthiwe kufuna ukuthi ayogezwa ngokogezwa kwasekhaya lezalwa khona ngifisa ukuthola lapho ukuthi kuye kuhambe kanjani esimene esifana leso kuyokufuna ukuthi ngimthathe ngiyomgeza ekhaya mhlambe ngigeza ngani ngimgeza ngembuzi leyo mbuzi yenziwa njani iyabikwa emsamo noma ngiyayithatha mhlambe ngiyibi mhlambe ngiyise lapho le eshadele khona iyosetshenzwa khona indaba yayo ngifuna ukunderstand ngoba manje angiyiqondi yes all right madoda siqale kwena ubheke kwena umluzo umlekeleli Sohlaza umne wethu into okuqala kumele ukuthi ayenze kusuke kumele ukuthi udade wabo lo oganile kumele ukuthi uma seshonele umkhwenyana into okuqala okanye umuzi oqala yogezwa kuona ila iganele khona kufanele ukuthi agezwe khona akhunyulwe inzila yonke into bese emva kwaloko kumese sefika khona nakhona kubo
angizomnike nakhona kubo sohlaza kube sekudingakala imbuzi Yes. ekuyiyona eyomgeza nakhona Okay. leyo mbuzi leyo sohlaza iyothenga uyena umfowabo ngoba uyena okhona leyo mbuzi ke abantu abaningi ke bayayidla wona sohlaza kodwa lo suke egeza ngayo akayidli kodwa nje ukuze yonke into ihambe kahle ingabibikho nkulumo noma leyo mbuzi leyo bangangayidla mhlambe kube khona uhlelo ukuthi mhlambe bayigqiba okanye bayishisa. Oh, okay. Right, no, ngikholwa ukuthi yaphenduleka into ongayithathe kancane leyo. Siyabonga bhuti, sithathu lakhe idube Mntuba sabona lakhe. Uthi kunjani? Sikhona njani wena? Ngiyaphila mnewethu semntube edubile enkunzi esigodo lakhe idube lo. Ake ngibuze la kumkhulu. Ukuthi kunini la esekufanele ngithinta khona umsamo kanti vele yini ekhaya othinta umsamo kanti ngumuntu oseke walimaza. Kahle nje umuntu oseke wanquma umuntu wabulala umuntu. Kunini ke la sekufanele mina ngithinta umsamo mhlambe futhi ngabulala umuntu khona la ekhaya. Okay. Isiphi isithuba la sekufanele khona phela ngithatha izintambo zokuba ngiyogoba emsamo ngithemelele ngizolalela emsakazweni nangazi uma mhlawumbe umkhulu khona ngakubuza. No, ungalinda nje kancane lakhe manje. All right. So bathini? Ngokwazi kwami Alex okokuqala njena kufanele ukuthi ihlawule qala ageze umsamo ageze amagceke qala kweminye imizi kuya ngemkhuba yabe nendawo kanjalo kweminye imizi ke kuthiwe akasakulungele ukuthi ethethe idlozi ngoba usekhiphe umphefumulo welunga lomndeni kwaziwa ekhaya kodwa abanye noma iningi kuthiwe kufanele ukuthi egeze umsamo ageze amagceke bese nikezela omunye kuthi kube uyena omelayo umsamo kodwa yena akamani esuke njena esimeni sosemsamo ngoba kusuke ngasamlungele ukuthi akwenze lokho uma sebulele ekhiphe welunga lomndeni. Hayi kakhulu ngiphenduleka kakhulu ngibonga. All right, siyabonga nathi. 1918 ma prefer kuba anonymous ungasho kanjalo by all means ube anonymous sifihle igama lakho ungathumela ke ne voice note uyishaya lapha ku Gagasi app Gagasi FM app 0861596596 the first installment of Indaba Yesintu eGagasini siyethula ke sivula ukuthi ungakhuluma nangano ma yini ofisa ukukhuluma ngayo we have Bathini Mbatha kanye nomlekeleli Mbanjwa sithatha now anonymous me respect. Hi anonymous. Sikhangana njani? Siyaphila kunjani kwena? Ikhona ngibingelele lapha e-studio izihambele ezivasha le namhlanje. Thokoza mkhulu. Nginezinto ezimbili la ezithanda ukuba inkinga engifisa ukucaciselela ngazo. Eyokuqala ilokuthi cela niphinde ke nithi ukuhlehla ke ningene la odabeni lwamanzi amnyama ukuthi masifa nginamanzi amnyama yini enziwa kanjani avalwa kanjani futhi ngoba inkinga lebheke nabantu abaningi. Okwesibili nengozi yokuthi umuntu umeshonile ancwadi nesikhali uma sencwatshiweke wephucwa nini kanjani ngoba ke kuthiwa kumele alande labo abasuke mhlambe bembulele ngaleso sikhali ukuthi lezo nkinga lezo esiyayisenze mashona umuntu uthola usimphathisa imbeze nani emakhaya silungisa kanjani ke lezo nkinga ngizolalela emsakazweni ngoba egcina ke ukuthi umuntu uma ngabe seqedile izitha ujika zodla umndeni futhi ulala bomndeni zonke lezo zinto sizilungisa kanjani ke ngiyabonga. All right, siyabonga kakhulu bhuti. All right, nangu anonymous. Bathini? Alex indaba yamanzi amnyama ilikhuni uqinisile umlaleli makathi into ehlupha imndeni eminingi ulwimi noma ilingwa esetshenziswa kakhulu kuthiwa ukuphehla amanzi amnyama noma umndeni uphehlelwe amanzi amnyama suke kukhona ilunga lomndeni elifuna ukuthi ithongo libheke yena yedwa noma yena nendlu yakhe noma yena nesisu sakhe lokho umuntu one access ukukwenza ilunga lomndeni kuphela akwenza umuntu wangaphandle wangaphandle angaletha angayenza izibopho izinto efana lezo kuphela kodwa ngeke akwazi ukuphehla amanzi amnyama akomunye umuzi ilashwa ngendlela ehlukahlukene we Alex yes idinga engazathi ungayilungisa
ngezandla ezimbili ngesandla sechibi umuntu okumuntu osebenza isimo somsamo ngokuthi ngokukhuleka njengoLukhuzana ubhuti losijalo kuba naye umthandazi Mlondolozi yes okay and then 2 ilunge ngesandla somuntu kodwa isandla somuntu fanele silandele after lesi soLukhuzana sokuthandaza okay the reason being nginenkolelo ukuthi ngeke ucishe umlilo ngomunye umlilo fanele ukuthi kube khona isimo sechibi iqala esowandlalela uthambe bese lo munye afika sakazofaka isimo sekhonkwane mangathiwa siyayichaza ukuthi iyenziwa kanjani stage by stage ungashonilanga Alex sure kodwa lapha ekhaya okay to get a catch up or ukushare this show there is a video yayo ungayithola ku website yethu gagasiworld.co.za na ku YouTube ungayithola indaba yesintu kune video nje yalo hlelo ezisikhuluma indaba yokuqala ka2020 I'm on Facebook now nakumbuzo la uhost fire ubuza la ukuthi yini efunekayo emsamo indlu enkulu mangabe wakha izinto ezifana nokuthi kumele yini ukuthi izibe round ifulelwe yiziko nokunye umseleko uyabuza la uHosfire Sohlaza indlu yabantu abadala okusuke kubalekile kuyashiyana Sohlaza kwesinye isikhathi ithongo liyakwazi ukuthi lizicelele lona ukuthi lifuna indlu emi kanje nendle kanje ukhumbule phela ukuthi phakathi kwekhaya kukhona amakhehla amadala wezwe lonto othola ukuthi wona azothi umefuna indlu abantu abadala besathi afuna ibe nephunga lobulongwe benkomo kuleso simo sehlaza baphinde bathi bafuna indlu ephefumulayo basho ukuthi mele bafuna indlu ephefumulayo bafuna indlu ezokwakhiwa ngesakhiwo sotshani kungaba iqhugwana okanye ifulelwe ngotshani bese kwesinye isikhathi uthola ukuthi ithongo alikhethile futhi alizange lize likulawula ukuthi lifuna yiphi indlu usuku ungayakho ifulele ngetiles phezulu naphansi kube khona itiles kube ukuthi kuphela inhlonipho inikeza yona leyo ndlu uyazi ukuthi yindlu yabantu abadala awuqimbi phakathi kuyona wenza nje uqonde ngaso isikhathi ukuthi lendlu le yindlu yabantu abadala alright ibalekile leyo 1923 is your time Gagasini lama shows ke uzowathola nama previous shows siqala nje 2020 ishow yethu yokuqala yalonyaka ama podcast akhona ku website Gagasi World na ku app Gagasi FM and then bese kuzoba ke ama videos othola ku YouTube as well as ku Gagasi website as well nansi enye i-message live la ku Facebook usinenhlanhla ubuza ukuthi ekhaya bayakholwa manje kunezinto engengifisa ukuzenza ezimayelana nesintu manje ngingazenza kanjani ngoba ekhaya bayakholwa usenkengeni Alex kakhulukazi manga yena omdala ukuthi angatheka over impepho wabakhe asaphila ngisho mina ukuthi okwamanje na ugcine ekuthenini uyakholelwa ukuthi ithongo likhona futhi ithongo uliyasebenza 2 the only thing angayenza if uyaphinda futhi ekholo lesimeni somuthi noma sokuphuma yokubathandaza in lokho unalo ilungelo lokuthi akwenze yes akavinje umuntu yes kodwa ngeke ekhaya umani ushisa impepho nje nekuthiwe la ekhaya ishisa impepho ekubena abazali basaphila bengizoyisho ke kanjena ngiyabona ukuthi umlekelelo ufisa kuyiphawula uyingane yala ekhaya ayisetshenziswa izinto zesintu abakholelwa kuzona wena ufuna ukwenza eceleni lokho usuzenzela nje eceleni ngeke nikuphambane nokuthi you don't have the blessings of abazali bakho or ikhaya lakini ekutheni whatever uzobucela lapha eceleni abazange bakunike leyo mvume ngoba bona bayakholwa yabona kuleso simo sohlaza uqinisile kuleso simo ukuthi abazali kufanele ukuthi bakunike imvume yokwenza kodwa kuyehlukana Sohlaza ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu lo ufuna ukwenza izinto phakathi kwekhaya abantu bengakholelwa kuzona ingoba uphushwa yithongo isibusiso sayithongo singaphezulu kwesibusiso sabantu abaphila ngokwenyama into lo muntu ekumele ukuthi ayenze yena uma ukuthi uyazibona izinto ukuthi zimqinile ekhaya kodwa aligcina isiko kusuke kubalekile kukhona Sohlaza uthola ukuthi imndeni mhlambe kukhona enye indlu kababomncane khona amasiko bayawagcina kodwa le ekhaya bawagcina mina njengengane mangibona ukuthi izinto ziyangishaya ngingakwazi ukuthi ekhaya ngibabikela bathi le ekhaya impepho ngeke ayishiswa le ekhaya impepho ngingakwazi ukuthi ngihambe ngikhulume nababomncane bese angenzela izinto kwakhe ngoba vele umsamo wakho usefana nomsamo le ekhaya all right okay so la ka home affairs makusuke mhlambe ukuthi ufuna ukwenza certificate in uzothola umuntu esibungu esifanayo njalo
njalo kwenziwa njalo right so nakhona la kuyaba into enjalo kunjalo Sohlaza kungeve ukuthi la usibongofana ngoba uma uzokwenza umsebenzi kusibongofana kufuna wenze isiqiniseko sokuthi ngempela lowo muntu loyo owakamthiyane ngempela yini ngoba isikhathi esiphila kusona Sohlaza ukuthola ukuthi umuzi ubiza isibongo engesona sawo wena uthi uyokwenza umsebenzi kamthiyane bese emva lokho izinto zakho zibhede kanti kwangekhona kwamthiyane kwakukambanjwa sure indaba eGagasini we go to Twitter @AlexMthiyane we have umbanjwa kanye nombatha sikhuluma ngendaba inama yini yesinto office ukuthi uyibuza all right uzimele la ngicela ukubuza ukuthi njengoba umakoti esuke echelwe ngenyongo uma ngabe eseshadile uma ngabe ke sedivorcile uyakhishwa yini lapha emsamo ngoba phela usuku usuthatha omunye lo abakade bemazi emsamo umakoti lo wala ekhaya ubeshiselwa impepho kwenziwa njani lapho lezo ngiqhatha nomlekelele sike sayibanga ngonyaka ophela nasizwe Alex umakoti akathela ngenyongo kabili ngokwesintu ayikho divorce ayikho iritual ekhona ngokwesintu ekuthiwa iyenziwa uma wena nomakoti wakho senihlukene ayikho okay Alex all right so you saying ukuthi ke sekuhlukenwe kuphela kanjalo and sekuhlukenwe njena i-divorce indali khona Alex yeah ubaba wasekhaya bekuthiwa akasayi endlini kaMasibani kuphelele lapho kodwa uMasibani usazenza zonke izinto makunomsebenzi la ekhaya uMasibani uyasithola isithebe sakhe naye njengomakoti wala ekhaya so usangakhululeka naye ayitholele omunye umuntu cha ngicela ukungenelela shosho yeah beshilo vele umbatha ukuthi anibone ngasolinye kule matter yeah nakuba kona umne wethu uyibeka kahle methi idivorce ayikho ngokwesintu sethu uyabona Sohlaza isintu sethu ayikho into esiyithandayo njenganento eqondile njenganento ehlelekile njenganento ehamba kahle ngisho ukuthini mangisho njalo uma Sohlaza kuzoba khona idivorce phakathi kwabantu ababili abanobudlelwano obubodwa sekuphambene nesintu sethu ngoba kukhona lento Sohlaza ekuthiwa insila uyabona Sohlaza ukuhlangana kwabantu ababili owesifazane nowesilisa kuyinto enkulu kakhulu ingakho isintu sakithi size sikugcizelela ukuthi umuntu wesifazane uma intombi kufanele azigcine aze ayokwenza ina azacace bese kuyima ehlangana nendoda ngoba ukuhlangana kwabo Sohlaza kukhona lensila le abathi mabehlanganile besiyanamathela angifuni ukujula kakhulu uthola ukuthi Sohlaza khona ingane kaMthiyane uthola ukuthi lengane kuthiwa yazifana nabantu bakambanjwa yini enza lokho ingoba Sohlaza ngenkathi behlangana nethongo yabona ukwembatha kwabantu Sohlaza mangathi wasijule kakhulu ngenkathi bembatha abantu leyo nsila yakambanjwa ihlangana nensila yakamthiyane bese emva kwaloko ngiyahamba ngenkathi ihlangana namathongo ethu ahlanganile uma Sohlaza lento yamesalela lapha kuloya muntu ngekathi ikhula kuyena ngaphakathi uyothi lo muntu Sohlaza sethola ingane uthola ukuthi kuthiwe ingane yakhe imbethwe umuntu wakambanjwa kuyenzeka phela lokho uthola wakamthiyane wembatho umuntu wakambanjwa yini yonke bangalokho ingako sithi isintu sethu abantu abayeke ukwenza izinto bengakacaci sure 7:30 is isikhathi I'm sure ulalela lapho khona nawe uzwe into ongakazoyizwe or mhlambe ikuthinta somehow ekutheni I understand lento eshuyile ndoda usanga ibuza further siye zibe itopic ngokwayo all right uthini bathini kancane Alex ngicela ukujula kancane inkinga le divorce lena esiclaimayo noma esifuna ukuyenza singabantu uma umakoti wami edivorce nami ayothandana nombanjwa lo ngane yakwashandu sisho njalo isinto siso njalo kodwa abantu abaningi bayakunqaba lokho ngisho ingane sizelwe ithi ngeke kwenzeke ubaba wami wegazi ngiyamazi kanti isinto asisebenzi ngeDNA isebenza ngama rituals okay angazi noma ngaphola kancane just brief nje umne wethu uqinisile umethi sithi isinto leyo ngane eyala kwagane khona unina kodwa ngokwesisekelo sayo uma ifisa izinto zawo zihambe kahle impilo iqhubeke kahle isisekelo sayo asikho lapho lekuzalwa khona la gane khona unina uma ifuna izinto zawo zihambe kahle Sohlaza iyobuyela back ekhabo malume bayo ngoba lengane ukutholakala kwayo la ithongo la khona likubone konke kulengane yilongwe labese lacasuka angeke lakwazi ukuyikhansela ingane yilongwe so lapho ke sivumelana sonke ekutheni ikhako ma kamalume ilapho ke
abhilonga khona. Right, 1930. Hayi ukuthathengwe. Yes, Gagasi FM indaba. Kusasa between 7 and 8 so besikhuluma isex indaba with udokotela. Ishow yethu yoqala le kuindaba for 2020. So sinikeza nje open line masiqala. Masivala futhi ngathi sisenza into efanayo sivala ngayo open line. This is indaba eGagasini. Sine open line namhlanje ikhukhulela ngoqo ujikelele wakho konke ofisa ukubuza ukwazi noma ukucacisela ngakho okuthinta indaba zesintu. Uyave umlekeleli mbanjwa kanye nobathini Mbatha. Namba kabalaleli. Hello. Sanibona Alex no baba e-studio ngiyabingelela. Ngizocela ukuthi ngibe uanonymous. Ngunyaka odlule ngike ngayothwasa angihlala ngesikhathi eside mhlambe kwaba u6 days kwavela ukuthi ubaba lo othi uyangithwasisa uzama ukuthi antshontshe idlozi lami o amandla ami ngabe sengakwazi ukuthi ngiphume ngandlela thize manje into engifisa ukuyazi ukuthi going forward isiphi isinyathelo kumele ngisithathe or yini kumele ngiyenze because ngisathanda ukuthi ngithwase ngisathanda ukuthi ngithathe umsebenzi wobaba mkhulu engifisa ukwazi ukuthi kuphi kumele ngikwenze ngiyabonga. Okay sisule lo mbuzo sabona Alex unjani ngiyaphila futhi usiyahamba nje le mpendle protein yabona le issue le ye overload empendle khona. Okay. Sorry about that. Okay. Nangu sisakhuluma lana guys ngendaba yesimo sakhe. Ngoba kukhulunywa ngezokuthwasa show ithinta wena Mbatha. Yes, Alex yamxolisela usisi kulokho okumvelele. One Alex question is ubani umtshele lokho? If ever kufike ithongo lakhe umnikazi womsebenzi kuyena wamkhipha ukuthi ayothwasa kulowo muzi loyo kuyena osho lokho ukuthi makahambe ngoba kuthiwa then it's fine I respect that solution is that usisi ufanele ukuthi aphahle asebenzise ikhandlela eliyelo neliblue acele kwaba kubo ukuthi bamnike umhlahlandlela uzokwazi ukuthi kufike ngokwesimo somcabango noma ngokwesimo sesibonakaliso meselele. 2 uma usisi Alex lento lena kuyizwa bethi yimpi eshana ngayo Alex singabe lapha indaba ukuthi either kuzothiwa lo baba demthwasisa befuna ukulala naye o kuthiwe lo baba demthwasisa lokho akushoyo so kubalekile ukuthi engathi ngatholakala ukuthi ubani wakusho lokho. Oh okay yes. All right no icacile sithatha nawo uBhekani Bhengu waseMaritzburg show Bhekani someone yebo sure yebo good yes Bhekani yebo ubhekana kaBhengu ukhuluma ngina eMaritzburg baba yes bengicela ukuba nginenkinga la futhi ngingale inkamba zendiki futhi kuthe ngimaphakathi nazo lezo nkamba zendiki kwami kwase kufika ukhokhokazi wafika nempande entathu zimetafike nje wathi ngipha zona futhi ke ngenxa ukuthi ke umama lo kayengenzele inkamba ethi ngesikhathi ngidle inkamba wonke amaphupha ngwapha ufanele ukuthi ungatshele yena ukusebenza kwahlaze yabona mhlawumbe indlela yaphambili ukuthi le nto iyaqhubeka noma mhlawumbe imile le ndiki mayifika ukokwazi wayifike vele ebathe ngenxa ingoma iphelele nje wayichaza kumama lemithi umthathu ukhokhokazi ngiyona manje ngichaza ichaza sothi imithi le yenkambi enkulu futhi ke sadlula ke kuthi ngiphuthule indi kodwa nangaleso ngiphuthule indi kwathi na akukho angenzela kona ngoba abantu abadala kufanele uma ngabe ukuthi bafuna ngithwase ibona kufanele bangikhiphe bangise kulowo muntu wakhe ngithwasile ngenxa ubona ke baba izinto ukuthi zimile mhlamba ngazi noma ngawo ovary actor noma mhlamba ngenze njani ngase ngabuye ngahlukana ke nalo mama ngayo komuntu nomunye futhi naye sahamba naye inkinga la ifike khona baba abantu esingibambile baningi ukuthi ngikuthi ngoba into zami zibalekile kakhulu kodwa inkinga amaphupha yakhe kakhulu ngimthele senze kodwa basuku lenkinga khona uma ngabe selivele iphupho eliphatha amanzi
ney'nkamba phansi ngoba iy'nkamba phansi zamanzi ngiyaziphupa kakhulu emkhushini yami. Yithi ngikubambe la bhekani no bhekani ngiyakubamba lana nawo but sorry man no ukuthi mhlawumbe indlela yaphambili ke yiphi okay sure you know kulungile phethu yezwakala indaba yakho ukuze uthole ngoba phela manje masiwanda kakhulu bazogcina bengasazi kahle. I had to put you on hold there so that sokwazi ukuthola impendulo. Guys impendulo ithini? Iyodwa into eshaya ubhekani imoya yakhe yahlukaniswa. Abantu abamdlisa leli ndiki lelakhuluma ngalo abantu abasabayo ukumthwasisa ngoba amandla akhe amakhulu. Ayihlukaniswa imimoya Alex umuntu mamenzela amagobongo. Sike sakusho phambilini. Yindiki indawo idlozi elikhulu isithunywa. Zihamba zo4 ama standard. Maningi amagobongo akhona beyond that. Or abalozi inono whatever but istandard lezi insike ezo4. So advice yakho to him is ukuthi fana athole umuntu ozokwazi ukuthi emisele amhlolele eqala uma kuthiwa fanele ukuthi amisele amagobongo kuphela ngoba imoya yakhe isiphezulu fana amiselwa aphinda phothule futhi 2 or fanele ahambe ayothwasa ilokho nje Alex. Okay sure. It's 1938 ulalela indaba eGagasini sikwi open line namhlanje la sibheka khona indaba zesintu sinombanjwa Nombatha mafuna uthumela ke message yakho ngevoice sine app ethi Gagasi FM. So wona but Alex ngicela ukubuza nethimba lakho lapha e-studio ngicela ukuba anonymous ngicela ukubuza sewenze njani mangabe ukuthi uphuphe uhlasela zinyoka ehlathini elikhulu elimnyama uhlasela zinyoka uvuye ngakusasa usunethumba endana thize emzimbeni wakho lapha ebusweni mawuthi uyabheka leli thumba alipheli lihamba liphele liphelele lona ngowalo ngaphandle kokuthi ukhame noma uye kodokotela. Ngiyabonga. Okay Mbatha izitha lezo Alex because mawuhlasela izinyoka noma makuthiwa mhlambe isimo sedlozi izinyoka azikuhlaseli kodwa yizitha zethongo lezo ezihambisana nethumba akuzona izitha zokuthi mhlambe umuntu ufuna ukukubulala izitha zethongo Alex ngoba sihambisana nani namathumba amathumba kusuke kuyinkulumo ekhona esimeni sasekhaya either into ofana ukuthi utshene yona njengengane ekhaya okunesimo sethongo sezinto ezingasahambi kahle esimeni sasekhaya so baphanisha wena so ufanele ukuthi lento le ayibike bazalini kukhona into abangamtshena yona. Yes all right on Twitter here I am Somi uthi ngabonga umsebenzi ebusuku ungangena emotini kwi accident khona yena engakwenzanga kahle ngokuthi ngibonge ngoba ngiyingane yakho malume Sohlaza angathi umoya uyakhuluma. Awubonga umsebenzi Alex. Hayi. Awubonga umsebenzi Alex. Ngicela usinisele igama uphethe uqina umlaleli. If ngalihloniphisa. Awubonga umsebenzi Alex. Yingakho wenzeke lokho. Ukungazi because sokungazi and uthi wenza into right. Ngicela ukungena Sohlaza. Uyabongwa umsebenzi. Sayikhuluma lento Sohlaza indaba okubonga umsebenzi ukuthi abantu Sohlaza umuntu uhamba aye emntwini obonayo afika athi umuntu obona umsebenzi unika ugogo kanti ugogo uthunyiwe ukuthi akazokunika uyezwa lonto kwesinye isikhathi Sohlaza yabona usisi nje kwethiwa bonga umsebenzi phakathi kwamagceke esizalwa kona esikhathini sanamuhla uthola ukuthi kukhona abantu abanomona nabantu abagangayo ungathola ukuthi ukwenza kwakho umsebenzi akoni imoto ayiginqwanga ukuthi ngoba wayenza umsebenzi kodwa ungathola ukuthi bamphambanisele ukuthi ngenkathi enza umsebenzi bese kwenzeka into embi kuyena umsebenzi uyabonga Okay so uzwe specific nje uthi ngiyabonga umsebenzi ngiyabonga imoto ngiyabonga ibusiness ngiyabonga so njengoba ethi umbatha kwenziwe nje lokho uthi wena yes ubonga kanjani umsebenzi Alex ekubeni umuntu wenza ithonga lenze into efanele iyenze vele you announce umsebenzi ukuthi sengiyasebenza ngiyacela ke ukuthi umsebenzi wami lona nulondoloze ningipha amandla uqhubekele phambili most of the time Alex abantu ababonga umsebenzi abalast kulo msebenzi Alex. Okay all right well lapho ke ngibona ngasolinye sure another so bona ke Alex ngithi angibuze la sure nginenkinga la njalo uma ngithola ukuthi nginomuntu ebengithandana naye engekho izinto zami zisuke sihamba kahle but the moment kuba khona umuntu engithandana naye izinto zami nje zimesana zishabalala angazi ukuthi kudalwa njalo nje
izinto zithola ukuthi sesihamba kahle kepha once nje kwakhona umuntu engideyithana naye izinto zami ziyashabalala. Aw. Yeah, a problem ngele engajwayelekile. Inkinga Sohlaza le umne wethu ayikhulumayo. Kodwa kwesinye isikhathi kuyashiyana Sohlaza. Ukuthola ukuthi umuntu umephila Sohlaza umuntu wethongo. Ume umuntu wethongo ithonga lizwana ukungcola, umjolo ungcolile. Wezwe lonto engishoyo. Iyona ke into enza ukuthi uma umuntu wethonga ezathi ehlangana nentombi bese into zakhe zenze njani zibhede emehlukana nozihambe kahle ingoba lifuna into engcolile kodwa mzukwane ngaphakathi enhlizweni yakhe wazitshela ukuthi le ntombi engihlangana nawo manje ngizoyithatha ibe umfazi izinto zakhe zohamba kahle. Okay, sure. Ngikholwa ukuthi icacile lokho indaba eGagasini 060861596596 we have umbanjwa kanye ke Nombatha sikuye open line namhlanje so mase open line sithatha wonke ama questions and nama comments as well le ukuthi umuntu wesifazane uyadivorce yini kwenziwa kanjani mase divorciwe will have to do it ibe topic ngokwayo again nenye evele namhlanje le yokuthi kuyabongwa umsebenzi noma ubongwa uyacelwa nayo so yenza futhi ibe topic this is indaba eGagasini ikhona ke nane video of these topics from the previous shows la kwakunama experts nanama questions nanokunye if ungasuye nje kuma videos ethu edlule ku Gagasi World uzoyithola nakuma podcast as well ku Gagasi FM ulalele indaba eGagasini 1944 lesithathu namhlanje we have Mr Zondo Colin giving you ballads and classics between 8 and 10 this is indaba yesintu eGagasini itweet evela ku okay ngizonzoya nje kuyona kungekudala ngifuna nje uqala kubalaleli because ade lindile umndeni wase Hopewell umndeni ukweGagasi Alex kunjani futhi siyaphila kunjani kuwena ngiyaphila ngimikela abahlonishwa bakho lapha estudio yes sir amen baba cha Alex nginombuzo nje umfishane nokho ngiyengizwe la Alex kuwa usuku lomshado ahlehliswa noma maselinqonye noma kungavela isifo ekhaya ake awukwazi ukuhlelisa usuku lomshado so umbuzo wami usuthi ke umkhuba ovelaphi lo noma usiko lwasiphi isizwe nanokuthi ke uma uthi umshado uyahlehliswa kanti sokunqonyiwe kunabo mhlawumbe ubungozi lokho okay ngiyabonga banjo Sohlaza impela umnotho uqinisile umgcaco awuhlehli ngizokhuluma ngomgcaco umgcaco awuhlehli ngoba na umgcaco uyinto efanayo nokufa ukhumbula ukuthi lo wesifazane ngenkathi ekhishwa lapha kubo usuke sebulawa naye sibongweni sakubo ngoba ubulawa nje useyahamba manje uyovuka esibongweni esisha manje nake leyo nto ayihlehli Sohlaza ngoba umuntu wesifazane ngenkathi ekhishwa ukhala inyembezi ngisho abazali bakhe nabo kuyenzeka bakhala inyembezi ngoba ingane yabe siyahamba manje iya komunye umuzi ayisobuye iphinde izela wezwe le nto Sohlaza akasezubuye iphinde azobandakanya nezinto zale ekhaya uyahamba uya la eyoganela khona ingakho kumshado kuthiwa uhlehli ngoba nawo into efanayo nokufa all right no wephendula inkholo thizokala umlalelithi asilifihla igama lakhe la mangabe ufisa ukubuyisa othandiweyo wakho evele wanyamalala nje ube ungazi ukuthi kwenzekeni uma umfonele engasalibamba ucingo kumele wenze njani ngoba ngisamdinga kakhulu kufanele ukuthi uyini kwamakhwapha Alex inkinga uqala ukuyibheke kuwena ukuthi ngabe yiziphi izathu ezimenza ukuthi evele decide ukuthi uyakushiya uyahamba ukulungisa lokho uma kukhona okutholayo then ke uma usamthanda akho sungathatha ezinye inyathelo ke zokuthi tholeke induku zokuthi umbuyisa okay sure ngoba vele usamthanda all right sisolonde now anonymous sabona sanibona njani right kunjani kuwena I know afanti ngivule ngadunyelwa ikhanda ke la Alex nani bahlonishwa la yeah angwa no sekulalele mfethu ngifuna ukuzwa ukuthi lidume kanjani ikhanda khuluma bakhulume ngabantu umuntu oshadile njena wasithola lo mama lo wasithola omunye umuntu ngaphandle komshado lokho kwethi ekuthenini ugogo washada and then wathola ingane khona lapha emshadweni wasithola umama engamtholi emshadweni ufuthi umama akayena wala kwakushadele khona ugogo umama unesibongo sakhe so umama wasithola mina bayithola mina umama ngasikhipha isibongo sami ngazama ukumncenga isibongo sami lutho so mina ngisebenzisa isibongo samama la umama atholakala khona kodwa manje izinto ayihambi kahle ayikho into eba-right noma ngiphanda iphinde inyamalala so engifisa ukubuza la kubantu abadala ukuthi ikuphi kahle kumele ngikwenze kumele ngiye
la kwakushade khona ugogo noma ngiye ekhaya kwagogo angazi ukuthi ikuphi la kumele ngiye khona because ensukwini ngiphuphe inkomo eziwu2 enembalabala ilwa nemnyama beyixosha lemnyama so yonke le nto leyangazi mangibuze bathi dala so angazi ukuthi chaza ukuthi inomthelela yena kule ndaba kagogo nokuzaleka kama wakhe. Ngimzwile mina Sohlaza ngelila ngaSohlaza ngocela ukuthi sibe nesihloko esithi ikhabo malume ukufinqa nje ngoba isikhathi siyinuku. Umnewethu lokhulumayo uthi uma wakhe watholwa ugogo uma wakhe uyilongwe kumele ukuthi ke manje nakena akahlehlisa uma wakhe uzohlehla ahamba ye le boka gogo wakhe ekhaboni nalume lakhe naye uzabe sephinde sehlehla ayi lapha izinto zakhe zohamba kahle. Yes. Alright, ubufuna Paula nami bantu. Inkomo lezi Alex le embalabala ile ugogo. Yeah. Kwafanele ukuthi elethwe ngayo ayizogeza amagceke. Yes. Ngoba kwesinye isikhathi uthothi izinto zabazukulu ayisahambi kahle ngoba as much as kwenzeka amaphutha kodwa zange futhi kube khona isimo seyinhlawulo. Yes. Ngoba masithi ingane lena eyilongwe ibhilonga lapho ngokwesibongo kodwa ngokwezinto ngokwamasiko fanenza komalume akusho ukuthi inhlawulo zingabibikho. Okay. Yes, ngathi uthi inkinga enye ekhona izinhlawulo. All right. Yes, kodwa umlaleli ladinga usizo Alex. Uzakala impela. Yeah, imkhathaza lento. What we'll do ngasekupheleni kohlelo sizo share ama numbers. We have umlekeleli Mbanjwa as well as uBathini Mbatha. Umlaleli omunye ke wayikha phezulu ekutheni empilweni yabantu bayaguquka nanendlela abakholelwa ezintweni well zishintshe. Ukholelwa ezintweni zesintu manje later on so ushintshile sewuyakholwa. So ngesikhathi bewusenza izinto zesintu usho ukuthi mhlambe wawucabile wafaka izinto emzimbeni wakho mhlambe ezikwenzelana ezikulethela amabhizinisi kube mhlambe zikubambela umuntu othandana naye the day usuthi usuyakholwa manje kwenzeka nike kulezo zinto owuyifaka emzimbeni wakho kwimithi owuyifake komunye umuntu. Angazi Alex ngoba abanye baye bathe emasontweni kakhulukazi abazali bani ukuthi kuba nama anointing oil kuba namachibi or whatever abayisebenzisayo lapho basuke bekhona. Kodwa isikhathi esiningi Alex abantu abaningi basuke babalekela isintu ngoba isintu si expensive. Isintu sifuna umuntu o responsible okwazi ukuthatha ama responsibilities. Asifuna umuntu onomlomo ongena filter omana ekhulumele njena into ayithandayo azenzele njena umathanda. So abantu basuke babona ukuthi abakwazi ukumelana nezidingo zesintu. So la esontweni the only thing that is required of you ukuthi ukhuleke ulandele lento umfundisi asuke ayisho. Ngasohla ngothi lwesintu Sohlaza uma nje kini kwake kwagcina isintu ungalingi uzohlukane naso ngoba ukuhlukana kwakho naso uyonika isizukulwane sakhe inkinga ngoba ithongo lizokwelulela wena intambo izinto zakho zihambe kahle kodwa mzukwane uliflathela leli uya amathongo bese ayakugweba uqala uzohlupha ingane zakho usudhlupha manje ingane awuzange uzuzifundise lento. Uma nje wake wathintwa inyongo hlala khona uqhubeke ngoba uma kwakulahla lokho kobe into zakho kube kufana ukuthi uzithakathele wena isizukulwane sakho ngoba kuyenzeka ithongo lilula intambo kuwena umuntu apensa Sohlaza kodwa izingane zakhe bese zithwala inkinga lezo zinto siyazibona zenzeka. Okay. Sithatha amakhosi intuli kamaphumulo okwindaba sabona amakhosi? Hello? Yes, usegagaseni sabona? Yebo sanibonani. Yebo sesikuthini uphawula kwakho noma ukubuza? Okay, ngicela ukuphawula kwizinto eziwu2. Umakhosi nawe? Yebo. Uthokoza makhosi. Thokoza baba. Bathofe emncane ke nokho. Okay, ngicela ukuphawula kulokhu kukasisi ukuthi wakhishwa yizo ngoba bebona ukuthi bla la kade ethatha khona. Yeah. Ikhona into ekanjalo okokuqala kuyenze kungatshela kuyenze kutshela umuntu oseceleni. Ngingomunye wabo lo muntu ke waba kuleso simo esinjalo eminyakeni ngaphambilini yena waba nenhlanhla yokuhlala isikhathi esincane mina ngasala futhi manje angaze ngitshele lutho ngatshelwa umuntu oseceleni ukuthi kuyadanga idlozi lazela ngitshela sengiphumile khona kodwa ngase ngibuyela khona ngoba ngingathanda ukuhlala ngexabene nabantu bakhona la kwaba imali ikhuluma lingitshela ukuthi hamba uyobuza ngephupheli kanje umehluleke ukuchazela ngeke usabuza. Okay, so ukufakazisa ukuthi kuyenzeka ngempela ukuganga kwabantu Bathini ngiyakhumbula ukuthi Elia on buke wathi
kwesinye isikhathi kubanjalo but kunye abantu basuke beshayana bodwa belaphi. Yes, kodwa siyathokozela i-comment kagogo Alex because une first hand experience kulokho. Yes. All right. No siyabonga kakhulu kumakhosi ukuthi nawe ulalele ubeke uvo lwakho as well. Sithathu Anonymous now Port Shepstone nokwindaba sabona. Molel but Alex ngiyabulisa kuba vakashi bakho e-studio. Thokoza. But Alex ndine problem apha. Ngicela ukuba ngichazisele obut onoba into engaze ngiyenze ukwenza imeko short ngumfana onomama zange washada. Utata zange wanihlawula zange ndaya futhi nalapho utata akhe khona nekhaya lakhe sikhaya kutata nilazi nje. Ekhaya ndikhula besikhula singabantu abenza amasiko but ndithe xa ndilapha ko 15 years kwatshintsha ekhaya bangabantu abasindisiwe so into zamasiko zayekho. So ekuhambeni kwexesha abazali bayibaleka. Then xa ndisemsebenzini ndine problems ne-accident zonke ezo zinto decide into yobana nakiye ebantwini ababonayo bazojama ukundichekisha uba onoba yintoni eyenza ingxaki le. Baye bangixelela ka abantu bathi i-problem isekhaya kunezinto ekufanele ndizenze ekhaya ezingamasiko. But ke ngoku ekhaya abantu abadala ngaba bebengakholelwa kwinto ezingamasiko bathi baye batshintsha bangabantu abasindisiweyo. Ngoku ndizofumana okunzima ke ngoku apho kuba izintoni ekufanele ndizenze ke ngoku because mna ngiyahalela into yobana inantsika ubomi bami bungatshintsha bube right because ndiyabona ngokuba izinto zam azihambi kakuhle. Njengoba ndisemsebenzini njengoku izinto zam azihambi kakuhle emsebenzini ndiyakholela into yobana inokuba izinto ndingazange ndikwazi ukuzenza ekhaya xa ngaba nandiya ebantwini ababonayo besithi mambo uyokwenza izinto ezithile ekhaya. Apha kuzivakala uba noba yinto engaze ndiyenze nje ukulungisa izinto yakho. Abazali ngaba bebengakho. Okay, Majo? Sohlaza uma ukuthi abazali bakhe sebashona umnewethu kubalekile ukuthi uma bekhona abanye bomndeni wakhe abaligcinayo isiko akulungise konke kufika isikhathi sokuthi ageza uma kuukuthi khona isiko elikhalelekayo lasemsamo uzoya kubona asuke kulabo bathi bona bakholelwa. Mina ngihlale ngikusho Sohlaza ukuthi uma phakathi kwekhaya abantu bethi bona bakholelwa esintwini noma bangangavuma ukuthi uhambe uye lapha uyolungisa kulesi sinye isibongo sakini kodwa ithongo lona lizokunika inhlanhla zokuthi ukwazile ukuthi uzogcina umsamo ngeke uvinjwe abantu abaphila abalazi iqiniso kodwa balibalekelayo. Okay, but ngathi ngihamba kahle and we hope ukuthi kuzophenduleka. Nawe lalela lapha ekhaya sizoshiya inamba zalamadoda masasiqeda. Emlaza sabona namba li? Yebo sanibona njani? Siphilile kunjani kuwena? Ngiyaphila. Ngiyabonga ukuthi ngene. Umbuzo wami ukuthi lento lena iqale 3 years ago. Umntanami ngahlukana naye ena 7 years intombazane wayohlala kubo umntwana ungahlawuliwe ungenzilanga lutho ekhaya kubo but sahlukaniswa ukuthi vele ube umntana obegula mayikumina mase kubo aphile. So now she's 15 and mina ngihlala with boyfriend la Mlazi. And so njengoba kade lana ke sivakashele njengoba bekwi festive ugule ngalendlela le exakile kwangukuthi amehla bevaleke ngcinci. So uboyfriend ube neintsolo zokuthi ukuliswa ukuthi uvakashele thina emthina sihlala ndawonye and lokho kunomthelelo plus yena umuntu vele ungakholelwa nasesintweni. Okay. Manje Sohlaza usisi uyayibeka le ndaba. Yebo kuyenzeka uthola ukuthi Sohlaza ithongo labo kansizwa uma insizwa ithola ingane ngaphandle. Linamathele leyangane ngoba ngithe ngisiqala la Sohla ukuthi khona lento ekuthiwa insizwa. Yes. Ingane kodwa yona ekukhuleni kwayo ithongo la komalume lisazophakama likhombisa ukuthi lengane yalo. Intombazane lesisi wena sisi into kumele uyenze. Khuluma nobaba wengane ahamba ayogcina zonke imfanelo kini zengane ukuze ingane ingeke izixakeke isikhathi masihamba. Okay, sikhosela uhlawula enze konke bese ingane ikhishwe kini ihlale ngemvume lapha ngoba vele ithongo la kubo liyabonakala ukuthi liyithongo elinolaka lifuna ngenkani ingane. Sure. Okay, khonumlelelo ke ufuna earlier on engazuthi ubefisa kuba specific la ekutheni abukho yini ubungozi bokuthi uthume isidumbu ukuthi siyolanda lo muntu ombulelile mangabe umuntu efenga sandla.
leyo nto sohlaza ngihlezi ngiyikhuza ukuthi umuntu mesehambile abantu abavuma ukuthi umuntu uhambile ngoba manje umfumbathisa imithi nezikhali leyo muntu nisuke nina senizakhela umkhokha phakathi kwekhaya amathonga ayofika amchithe ngesizathu sokuthi yobengcolile uma ukuthi kade nimfumbathisa imithi uma nimphathisa izikhali ngeke angene kulamathongo ngekathe sebuya ke manje ufika abashaye bonke labantu abaqede uma sebaqedile ke manje ufuna abantu abazomphuca izikhali ngeke nisamumba phansi ilapho ke liqala khona sha abantu bomndeni. Okay, before siqeda nje shwa namhlanje, I think we need to correct this. There's umlaleli earlier on obekade ekhuluma ngendaba yokuthi ubonga umsebenzi. Understandably so, imphathi kahle leyo ukuthi bathini uthe ubenziwa uqina. So I'm going to allow you ukuthi uwathathe back la umagama washilo. Ngiyawahoxisa amanzi wethu amazwami engane kwethu. Alright. Yobe. Sure, nazo ke sexolisa mfethu. Sathi Anonymous Potchefstroom, Anonymous uzoba ngokugcina, sabona? Hello. Hi Anonymous. Ninjani? Siphilile kunjani kwena? Ngiyaphila but Alex, I just wanted to ask something here. If ulokhuzana uninga like you umawukuni imvula you feel like amanzi like now we are nature but when you're feeling yourself akwenzeki nanokuthi sometimes you just see ithunzi zidlula but when mawuthi uyabuyela uyabheka how this thing isihambile iyenzeka nje now and again. But obe kunimvula nje it's like I feel like malina like nami ngiba manzi. Yeah. Okay. So uzangathi uba manzi kodwa ake akabe manzi. Yeah. Ngoba isikhathi siningi ngazi ngokwemvula not lokho yithunzi ngokwemvula soko kukhona inhlambu lokho ekubandakanyayo nawe okufanele ukuthi iyenziwa. So makuna izulu soko kuyisign reminder of that. I think kufanele ukuthi uthole isimo sokuhlolelwa. Yeah. Okay. All right. Lokho ithunzi kona. Lokho ithunzi cha. Hayi kufanele ahamba kaye kohlolo usisi. Mhlambe kuzofika kuphume konke lokho sisi ukuthi yini inkinga. Yes. Okay. All right. No ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu nathi. This brings us to the end of installment yethu yendaba namhlanje kakasini. Thank you to abalaleli bethu and sizokwenza ke ama topic aqhubekayo njoba umlekeleli kwakhuluma ngendaba nje yokubhekela indaba yakamalume. Siyabonga ke nitholakala kanjani ke siqala kwenamba nje bese siza ku bathini mbatha? Yeah, sohlaza impunga yesintu iyatholakala lapha nje enkundleni zokuxhumana ikhona ne channel ku YouTube impunga yesintu TV ku Facebook impunga yesintu ikhasi lapha na ku Twitter impunga yesintu. Abantu bangishayele ku 0792816849 ukuze sibahlahlele baphinde bathole nencwadi. Asibonge bathini mbatha expert and yindaba zesintu and then bathini mbatha ubathini mbatha ku Facebook gogo bathini mbatha Facebook page and ku YouTube gogo bathini mbatha TV nyatholakala ku 0835339183 ngisazophuma uhambo Alex going to India on Friday doing research on ukulashwa kwesifo somdlavuza which is cancer ngiqinisa nje ulazi lami. All right, so abantu ba understand mongatholakala ngaleso sikhathi ma socials. Okay, away for about a week. All right, thank you so much. All the best man, hambe kahle. Sibonga kakhulu. Indaba ibi producer umfunda Mabaso ngingu Alex Komthiyane. Lama shows ke namanye awo ngathola videos on our website gagasiworld.co.za. Ama podcast ngawathola kwi app Gagasi FM. Ulalele indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM.